Commander Morning. Sila Potchefstroom. Size attenda abasebenzi bakwa MTN. Now njengoba ubona nje, those are the MTN ladies and gentlemen. Abanezikhalo ezima kakhulu, siphoxekile ngo-MTN. South Africa. MTN is one of the biggest company in the world. Mangase ngisho njalo before ngithi in South Africa. Ekhona futhi kwa JSE eyenza profit engama billions a month. But masifika la lokuzeni ePotchefstroom sithola ukuthi one uMTN uqashe i-agent ebizwa ngokuthi uFrance City, inama office eMhlanga, umanager wakhona uJabu Mnisi. Senzela ukuthi simmention ngoba mhlambe bakhona nabanye oMTN abakhona around. Now uma sifika la sifika kukho ayikho basic salary. Basic salary ayikho. Kusho ukuthi there is no, hayi nanokuthi they are underpaying or a minimum wage. There is no minimum wage abakhokhelwa laba basebenzi. Nansi into engizoyithola la mina. Lento ithi umuntu osena 3 months bazomkhokhela i-basic salary ka-500 rand. But umuntu ose more than 11 months ona 11 months bamkhokhela i-basic ka-750 rand. But ona 1 year and above bamholela i-basic ka-1250. Nakhona awuholelwa uma ungayimithanga i-target. Kusho ukuthi there is no basic salary. Lento ebhalwe la akuyona ngoba uma ungayimithanga ibhayile ukuze i-target wena unjani awuyitholi le mali, kodwa bona bayayithola leyo isebenzile noma ungayimithanga bayayithola but wena awuyitholi. Now coming back to this, bazothi abanayo i-UIF, angimazi ku-labor wala ePotchefstroom ukuthi kwenzakalani, but abanayo i-UIF. Uyacabanga u-MTN sonke siphethe amafoni ka-MTN, but u-MTN uhluleka ukukhokhela abantini i-UIF ne-Provident Fund. Lezi zinto zombili zi-important kumuntu osebenzayo. I've got a lady here nansi. This lady manje usule ngengaki? 18 years, and mayiphuma kulo 18 years esebenzela nje u-MTN, but up until today akanayo into ekuthiwa impesheni, akanayo into ekuthiwa i-UIF, akanalutho. Uma ephuma uyophuma njengale silwane esinezinje esinelokhuze esinemlenze u4. Now coming back la kwa France City ocontractwe u-MTN, there is no leave. Laba bantu basebenza Monday to Saturday. Umthetho waka-labor uthi abantu abasebenze 45 hours a week. More than 45 hours a week, it's an overtime. Akwenzeki ke la, they don't do that. So ilento ke sibhekene nakuthi ikhondla zeinkampani zabelungu ze-white monopoly here in South Africa azigcini umthetho ekufanele ngabe ziyawugcina. Sizele kule indemnity form. Uma bephuma la beyosebenza emasayitini basayiniswa iform ethi uma udriver eshayisa nemoto nifa, nazi ukuthi is your own risk. Anikhokhelwa nje imali, anikhokhelwa lutho. Niyophuma lapha abakini ibathi ke ibona abahlanganisa ngisho imali kamasingcwabisane khona la ekhaya, kodwa bebe besebenzela inkampani enkulu kangaka. La the PPEs njengoba ubabona nje bayayikhokhela. Hayi bafethu, njengoba nibona nje bayayikhokhela yonke lento ehela abayifakile yaka MTN bayayikhokhela. Yabo isho ukuthini lento? Ngoba umthetho uthi at least abantu banikeze twice a year i-PPEs. Njengoba ngena ubusika nje abazukuwathola ama-jacket. Uma bewatholile kufanele kudidathwe imali yabo, kusho ukuthi bayayithengela ama-jacket. So uyayibona-ke inkinga esibhekene nabantu bakithi. Hayi khulu abasemzini-ke amabhonasi bakwethu, abasemzini. Uma ngithi abasemzini kusho ukuthi abantu abangakhulunywa ngabo.
amabonus abatholi next into nje ethinta into ethiwa ibonus. Laba bantu bakwazi ukwenza 1 million, more than 1 million a month, kodwa umholo wabo sebebonke awukhave ngisho 50,000 rand. Isho ukuthini lento? We are still slaves in our own country. Lento ikhuluma nge-exploitation of workers. Lento ikhuluma ngama-unfair labor practice emsebenzini. Lento ikhuluma ngama-unfair dismissal. Khona nje insizwa enye elayini sazokhuluma nayo futhi inenkinga efanayo yokuthi ayikwazi ukwenza njani ukuthi ithole umsebenzi wayo back, ngoba kwasuka nje umanager wafela wathi wena ngiyaxosha. Umxosha nje kade emolela 75 rand ngenyanga, ngelandelayo wacaba ukuthi kuzoba ngcono wamholela u25 rand. Into nami engangamkholela nje lo mfowethu noma engayanga ndawo, but kwenzeka kanjalo. So sikwi-crisis la, and siyeza ukuthi naseMthatha there is a crisis. Siyeza ukuthi all over the country yaka MTN there is a crisis, but we are taking action against MTN wala kuphi ePotchefstroom, and they will go and answer emthethweni ukuthi ikuphi into ethi ungasebenza nabantu more than 18 years ungakwazi ukubasayinisa i-contract of employment. Laba abantu ungakwazi ukuba responsible, ungabanikeza ama-leave, ungabanikeza next, kusho ukuthi imbungulu zincela igazi labantu bakithi. Amandla thina-ke njenge-MK Labour Desk we are here, simandatiwe ukuthi umsholozi athi angeke avuma ukuthi abasebenzi baxhashazwe ezweni labo. Mandla phansi kokuxhaphaza abasebenzi, phansi phansi kokuxhaphaza abasebenzi, phansi. Mandla wethu.